Sanibonani babukeli, kusaseyilo champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafiki. Ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi izinto ziyenzeka. Bayephulana abantu. And bayazi abantu ngaphambili basibhalele nje basibekele indaba zabo ukuthi zisima kanjani. Namanje ngithi mangisondele kunina ngikwazi ukuthi nginethulele zona zinjalo. Khona bephuka, khona basazophulwa, khona bephukile ngikhuluma nawe. Namhlanje ke sibhalelwe usisi la niyasibekelo la kodwa ukuthi yena wephuka kanjani. Mangisheshe ngisondele kulona lo daba. Ngenza ukuthi nizwele mathupha. Ningathi nezwa ngithi. Uthi sanibonani eMafiki. Ngisacela ukungazidalula igama. Ngivane ngize nendaba mathupha nizwele yona ukuthi ithini. Ngephula umuntu kodwa wayengaqondile ukungephula. Kodwa ayengephuka ngoba phela wangephula noma wayengaqondile nje. Kusho ukuthi ngathi manga grade 9 ngazona nje nomunye umfana. Kwakumngani wenhloko loyana because mina naye sasingehlukane. Every time mangifika esikoleni ngifuna yena kuqala. Siyabonana kuba mnandi. Nange break sichila sobabili siyahamba siyodla kube mnandi nje. Ngagcina sengimthanda. Sengingasabona umngani kuyena sengibona umuntu ongaba yiboyfriend. Yena wayengekho ke lapho mfana. Nangempela sahamba isikhathi. Ngaba nomngane ngonyaka olandelayo. Ngithe mangiba nomngane kanjalo. Wathanda umngane wami. Wangitshela ukuthi hayi umthandile ke lo mngane enginaye. Ngabe ke nami nje sengizihlekahlekisa into engekho ngizwe ukuthi yangicasula ke lento angitshela yona. Kwathi ukusuka vele wangitshela ukuthi uzomshela lo mngane wathi wangitshela nje sengitshela ukuthi awusemqomile. Sebeyathandana. Hawu. Ngiyobuza umngane. Ngizwa kuthiwa wena nobani bani seniyathandana kuyiqiniso lokaya hleka umngane athi bengisathi ngizokutshela leyo ndaba. Ungeshelile umfana and ungitshelile ukuthi umngane wakho. Ya ngimthandile bandla. Kumanje nje sesiyathandana. Ngiyethemba kuumuntu oright. Hayi ngavene mina lapho ngathi hayi siyoke sibone ukuthi umuntu oright mangiye kanjalo uyozibonela. Ngabe ngizwe ukuthi ngiyacasuka ngiyizwisisike kahle le ndaba. Ukuthi ngempela mina sengivalele ngaphandle usethathe lo. Hayi baqhubeka nangempela ngalo ke ngilwile. Ngilwe ngipenda lo intombazana kumfana. Ngilwe ngimpenda. Bagcina sebehlukene ngomfana phela wagcina sengasamboni njengomuntu oright. Hayi ngacabanga ukuthi kuyoba yithuba elihleke leli lokuthi sinomfana sigcine sesilendoza sesithandana. Sahamba isikhathi lutho umfana akakhuluma lutho. Ngilwe ngizama ngandlela zonke ukumfisha lutho akakhuluma lutho umfana. Ngaba nomunye umngane khona lapha enyakeni. Ngithe mangiba nalomngane waphinda futhi wamshela. Bathandana. Awungacasuka uqala nokugcina ke manje. Casuka uqala nokugcina ke manje ngaze ngambuza lo mfana ngithi awu. Kanti wena yini amehlo akho akaboni yini? Wathi usho ukuthini? Ngathi ungaze ulinde intombi ezingekafiki uhlala ungenamuntu ulinda abantu abakude le ngabe uthola intombi eduze kwakho. Asho ukuthi hayi eduze kwami nje mngani uyazi ukuthi mina ngisiyithatha. Angithathi noma yipi intombi. Ngazama ukumbonisa ngithi eduze kwakho like izikhona intombi eziright ezikuthandayo nje eduze kwakho ungaloku uyobheka le kude. Wathi hayi next time ngizaye ngibheke ke eduze.
nawe phela ubongitshela amakhono ngibonela yona eduze ngithi nangumfana buyo lo muntu lo ufuna ukutshelwa yonke into lo muntu lo ufuna ukutshelwa yonke into phela ngiyintombazana ngikwazi ukumtshela yonke into. Hayi ngazama nalana ukubahlukanisa abahlukana. Then ngewayini mayikhuluma ngentombazana lo ngimtshela ngithi suloko ubheka le kude bheke eduze kwakho like akhona amantombazana right akhona amantombazana amahle kwaziseke vele nami ngimuhle. Athi hayi angiboni kanjalo mina ngizayithola intombazana engilungele. Ngicasa ukuqana ugcina ukusho ukuthi mina ngimlungele. Ngalo ke ngizamile ukuzisondeza noma kuphuma isikole ngithi ngicela ngangishiya ngihambe naye. Hey lutho umfana lutho akaboni. Mayifika ekseni ngimgxumele ngamahug ngimthi baby kiss lutho umfana yena uzibonela umngane nje. Hayibo ngirela lo mfana wayithathwapi. Ngazama ngandlela zonke ngaze ngicela ukuthi ngenye nje iweekend ngicela ukuthi ngiyolala kubo kuye. Wathi uzabona. Wagcina futhi hayi engakwenzanga lokho. Ngalokho engizamile wathola enye futhi intombi ngonyaka olandelayo naye engasondelana ngoba phela wayini mayihlukana nalaba ngivane ngasazisondeza kusifana isixabane nje ngibasuduze eduze kwami. Waphindwa wathatha omunye futhi isibabuli ke lo mntwana wayisibabuli impela. Wathatha yena ngazama ukubapenda kwasho ukuthi ayishe baya-understandana. Zami ngilo ngipenda umfana ngala ngipenda intombazana ngala ngipenda umfana ngala ngipenda intombazana ngala. Ayi umfana wazo ngitshela wathi umuntu wami lo engitshela ukuthi wena uthi kuye ngami. Kanti nami ngimgcina sengimtshela ukuthi wena uthi ngayi kimi. Hayi ngaqala ngashona le nale wabethu umfana ayeke mngani lento yenzayo. Iyeke lento yenzayo. Wena umngani wami ngiyakuthanda kakhulu kodwa ngazi ke manje isizathu ukuthi ufuna ungihlukanisa nale ntombi ukuthi kwenziwa yini. Mhlambe wena songatshela mina ukuthi yini edala ukuthi ufuna ungihlukanisa nale ntombi. Hayi ngashona lena le ngaphindi time mngani mina ngiyenza ngaloo nto. Okay ngiyacela emngani ukuthi khawube umngani oqotho noma kuthiwa ngiyabheda ungivikele kule ntombi ngoba ngiyayithanda. Ngabona ukuthi ayi mangibiza abantwana baveni bachitha amanzi ngoba phela inkukhu vele nayi seyabaleka. Hayi ngagcina senginyamezela kanjalo kubungani bethu. Kunamanje usathana nawo leyo ntombazana. Nje selukwelinye izinga uthando lwabo. So nje ngephuka kanjalo ngoba phela umfana ngiyimthanda kodwa lutho engaboni yena ukuthi ngiyamthanda. Namanje ngisamthanda futhi kodwa ngiyazi ungenze ngimthole because yena uzibonela umngane kumina. Mina ngizibonela umfana engathandana naye kuye. Bengithi ngizoveza nje ukwephuka kwenhliziyo yami engaqondile ukungephula. Ngiyabonga. Babukeli niyazwela ukuthi usister yasibekela ukuthi wephulwa kanjani bengaqondile ukumphula kodwa kwazigcina sephukile.